Gulukuduze, sanibonani wey'ngane zakwethu, niyaphila. Ngathemba abaningi bayibonile noma bayizwile futhi le ndaba somfana omncane lapha uLukebafban, owumdlali we-Kaizer Chiefs esimthole lapha ku-Ajax, ya, ku-Ajax impela mangaphosisi. Uthi uCedric-ke lo goalkeeper lo coach we-Kaizer Chiefs lona, uthi-ke yena-ke umfana lona-ke bacabanga ukumusa le ezansi ey'nganeni ukuthi ilolonga kahle, yabo, ayoyilolonga kahle. Elami lithi-ke noma ngokubuka kwami nabengifisa kungathi i-Kaizer Chiefs umfana lona ingamthatha emluni, ngoba ukumusa le ezansi umfana kuzobe kumbulala. Ngicabanga ukuthi umfana uzofa i-spirit, uzofa i-spirit umfana kakhulu. Bengicabanga ukuthi mina ngoba i-Chiefs iyamthatha umfana imusele koswelele la khona osamukelo zwane, engicabanga ukuthi sebeyazana, bemuse khona umfana ubezoyithola i-game time lapho, ubezoyithola i-game time kunokuthi bemthathe umfana bembuyisele le phansi. Leyanto leyana izombulala. Angisho ukuthi i-disc challenge ilabhede, ile-right, kodwa nje for yena ngeke asaba mnandi, yabo, uzolimala nje emqondweni, yabo, ey'ntweni ey'ningi, yabo. So bekuyisifiso sabo ukuthi intwana beyiloni, yabo, beyiloni ngoba ukuyidimutha kuyobe kuyabheda kakhulu iy'ngane zakwethu, kuzobe kuyabheda kakhulu. Ngingazi-ke mina nibona kanjani iy'ngane zakwethu, ngingazi, yabo. Ilento eyenzeke kohlongwana, yabo le. So angifisi le ntwana bephinde beyise le ezansi, yabo. Intwana siyisayine ku-professional ukuthi izodlala lapha nabantu abadala, so izothola i-experience ukuthi abanye mase befuna ukubuyisela le ezansi, eyi, kuzobe kuyibheda kakhulu. Kodwa asibukeni iy'ngane zakwethu, asibukeni, ya, njengoba i-Chiefs ingenzi-ke kahle, engicabanga ukuthi abaningi bayayibona ukuthi i-Kaizer Chiefs iyadlula lapha phambili. Lo mfana benga-eda lo mfana lona, benga-eda, yabo, at least kube bamusa le ezansi sesimbonile wangena wanyakazisa, sabona ukuthi umfana usashoda ukuthi lapha nalapha, yabamuse le ezansi, sabo, sayibona lezo ngxenye lezo. Manje mawukuthi asikakaboni lutho ngaye, uzomusa kanjani singakaboni lutho, yabo. So ngicabanga ukuthi labo coach basifeyile abafowethu, ngeke siye ndawo ngabo, yabo. So engicabanga ukuthi i-Chiefs nje ngabe iyabadedela labo coach, iyabadedela. Sibone nje abanye o-coach abasha abazofika ukuthi basiphatheleni ngoba laba abakhona njengamanje, hhayi, abasijabulisi kakhulu. Ngibonge, nibe nosuku oluhle.